Mshefane, bhuti wami. Iyaphila bafethu. Yibo ohloniphi ibhakani. He ngizo oshisa ishipa. Ibeleka ayiboshisa. Habosha. Angithi iPirates vele iyaboshisa. Timu yankulu bafana babosha Nkosi yami. Ngicela honiphelele lenkunzi indala le team bafethu. Ngibongile bafethu ukudlala kwayo bafethu. Ngifuna nazi ukuthi kusiye umbokazi kuphela bafethu. Nihiboni hine i-combination yami emuva bafethu. Ngivuthwe ngale ndlela xa kusathane bafethu. Nabe ngakhona abantu ngizobaboshisa Nkosi yami. Heka ama levels. Game in hand kodwa number 2 Nkosi yami. Ngicela ukuthi Nkosi yami benze nje ishipa ababoshisa habosha hosha Nkosi yami. Ngibonga kakhulu kwesikamamezolo abantu bayabosha. Mshefane, ngiyabonga Grootman lami. Dankie mfowethu, dankie mfowethu.